seminar where we sit down with them sibize ingqwele ezikhulisa abafana ekwazi ukukhulisa insizwe kukuchazela ukuthi umfana uinteract kanjani nomuntu wesifazane babe khona futhi nabantu besifazane sifuna babe khona nabantu besifazane ukuthi abake bachaza ukuthi yini turn off kubantu besilisa so that nawe before uyalithatha ibhodlela kubabudoda kodwa usuyazi ukuthi yini turn off into yokuqala turn off kubantu besifazane ilento ukuthi even ugqoka into ezingameshi yabo ilento nje ukuthi uhamba udla ushephise emgaqweni uhamba udla umbilo osiwe and uyajika ubamba lo sisi lona umamba nge11 elokishi udla umbilo osiwe ayo ucabanga wena kahle eyiphi ingane ezosigeqa ngawe kahle njengoba nasetaxini uyazazi usuku nomkhuhlane wathimuna etaxini washaya ibhela into engaka but usulo ukuthi amafinyela egxaza yonke ucabanga lo sisi lona khona asazoyikhuluma nawe nawe kunezinto eziyi turn off